Yazinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show. Ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bonya no BGK Mbuyisa. Isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Yazinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaZinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfakazi komdila khala masonke intabadotele empahleni umphendlemane. Umama mkhulu kusigaca sibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Uthini nokulikana ngoba zonke intombi zilikundile. Hande manje cijima mbacija umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engiyaseklamoti. Anobone namajuba amabili eshengo maphathi wantaba ezulu. Unomakofu umkhono uduke nebindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Gama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani kake kubingelele nami lapho mbukele ekhaya wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqulu uthole ehlaze zamamaza amkhoza zimthele ufuna inhlaze zibomvula yedlula mthatha dlulela phambili mina ke ngisinqa esikanodolo isigqobo sikashwami intedlu wamandiya namasulumane kuthiwa ngena lo side iphuma lo side ungona setshitshela wena umfulo omkhulu waselimpopo lapho lathi chineke ngisho ngathi ikhekhe lebirthday yahlafuna abathanda umnikazi ohambayo uyayibonela nawe ukuthi wenza kanjani ngaqhamuka phansi lena mina kwesabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo sona sambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uze nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kwezinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Ngoba wazike mbuke lapha ekhaya ukuthi njalo suke siphethe amaciko abaculi abantu abenza izinto zesintu. Ezinohlonze TV gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Namhlanje siphathele Gadlanxumalo uthi masithole mloyi nansi ingoma ithokozele.
Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya ingoma emnandi ethi masithole emloyi ingoma kaGadla umfukanxumalo nayo ke namhlanje Gadlanxumalo siyamazi ke thina phambilini uGadla kusayiGadla nesangena simazi kuShameni esagejima nesangena umuntu ongamazi uGadla akambuze kuthina ithina simazi kangcono mbukeli lapha ekhaya Gadla angikubingelele mntaka baba ngibingelele mfoka Shambe uyaphila mfowethu ngimqabaqaba eqabule finita mntaka baba uyabona mangihleli nawe ngifana nokuthi ngihleli nobhuti omdala ngoba isikhathi esiningi sihlalile ndawonye kakhulu mfowethu kakhulu mfowethu akasikhulume ngoGadlanxumalo ngaphambi ukuthi ucabanga ukungena kakhulukazi kwindima yomculo kaMaskandi uGadla waziwaphi mina ngoba ngiyalazi ngisho igama likaHaqa ukuthi uke wabizwa izinsizwa ngokuthi uHaqa mfowethu nje kusukela ngiseminyakeni ewu19 bekungo 1994 ngikwazele ukuthi njengomfana ngakhula ngendlela yomfana ngakhula ngaye kwaluseni ngalusa amazinyane
ngalusa imbuzi ngalusa amankonyane ngawulusa inkomo yebo mangiqala ngiza eThekwini ngikhuleke ngithanda into yakwensizwa into eyenza ukuthi ngiyithande abantu bengaboni manje umuntu engathi ku-wrong ukuba ibhinga yebo akukho wrong ukuba ibhinga umuntu nje okuchaza ngendlela yakhe umuntu methi ugadla uyibhinga ngikujabulela kakhulu ngaphandle umuntu uzothi ngiyiqaba ngizwa kahle mteka baba ibhinga neqaba izinto ezimbili ehlukene iqaba ungakhona ngisho lomlungu ngisho lomndiya elobani ngoba umuntu okhuluma izinto endaweni ongafanele ayikhulume kuyona noma ufuna ukuba umjida emakhaya noma ufuna ukuba yibhinga edolobheni yebo ngoba uhlangana nabantu abaningi la enza into endaweni yayo ekufanele usho ukuthi ukuba yibhinga kukhanda umuntu ukuthi ahloniphe uma uyibhinga lento yayikhanda ukuthi umuntu ahloniphe wazi umuntu oyibhinga uyakwazi ukuhlukanisa umama nentombi nosisi wakhe manje osisi usunosisi abakwenu kuphela awusakwazi kuba nomuntu wesifazane ongawo ngusisi wakho awusakwazi kuba nomuntu wesifazane oma wakho manje ke iyona into esithanda ukuthi sikhula ngale minyaka ukuze kuzongena nje kumaskandi into iyamuva ngikhule kwansizwa mina ngagida ushameni ngazoba igoso ngo1996 ngaqhubeka neinsizwa ngoba kuze kwakhandwa iqembu kwathiwa igadla nesangena ngoba ugadla wayeqhamuka kuyisangena yebo usuthi ongumnini isangena ugadla nje uyiqhamukele kuyisangena ngoba uma sikuyisangena bese kuyiqembu likaShameni ngathi ke mase ngizoqala umculo wasethiwa ugadla nesangena kwaphinda futhi kwashintsha ugadla waseba ugadla nje Nxumalo ngoba isangena bese sisodwa eceleni siqala izinto ngala seshintshile abantu abaqonde nomaskandi sebebhekene nomaskandi kuphela sebazi ukuthi la sisebenza kumaskandi igadla iyodwa ikhona iyaphila isangena futhi sikhona sodwa siyaphila uyazi uyichaza kahle lento umvuka Nxumalo yazi bengisafuna ukubuya la ekutheni oke kwaba igadla nesangena sakubona amagalelo akho athinta kakhulukazi nendawo oqhamuka kuyona ngoba akazi uyikhohle indawo oqhamuka kuyona kwaba namanye amaqhawe ohamba uhlangabezana nawo endaweni engithuke engathi wena wazi kangcono kunalabo abantu asondelene nawo lawo maqhawe ngifuna ukuya lapho kukhona ingoma eyayikhuluma ngamaqhawe kaDaka ngifuna ukubuyela emuva manje kukhona ingoma eyayithi enkanini ngifuna ukuthi sibuyele emuva 2009 2008 ngaleyo mnyaka ngifuna ukuthi Gadla ukungitshele kahle ekutheni ukuthi insizwa engaka nezibongo zazo onke lamaqhawe owathintayo kulezi ingoma ofika uthinte khona amaqhawe usuke uyithola kanjani izibongo zawo mfowethu lapha angihambe ngicela angihambe lapha mangikhuluma ngamaqhawe kaDaka nkanini baba emzini wenkosi umoya wami uyavuma evuma umoya wami uyavuma ngoba izinto engenza ngize ngithi evuma umoya wami uyavuma yebo ingoba engisuka endaweni engangathandi ukusuka kuyona Kwankani usuka kaDaka ngisuka kwaDaka ngoba ngithi nje amaqhawe kaDaka ila ngizalelwe khona bese ngikhuluma ngodumo loMangidi yebo mangithi wemfana okhulele eMangidini ngabe uyalwazi udumo loMangidi ngikhuluma ngesifunda senye inkosi inkosi yakwabiyela isifunda senye inkosi kwaDaka inkosi yakwabiyela nayo isifunda senye inkosi enkanini inkosi yakwaShange uma uthi uzobala lezi ifunda ubala intemba ngaphesheya kwesikaZulu ubala Mangidi kwesakwabiyela ubale uDaka kwesakwabiyela ubale oyaya kwesikantuli ubale enkanini kwesakwashange ubale kumpofu kwesakwaMpungosa kunjalo onke la ezindawo uGadla uhambile wabukela khona yingakho insizwa mayigiya insizwa igiya ibongwe yebo ibongwe ezinye futhi akuvulwa laptop la yebo hayi umzothula kuvulwa laptop xafazana ama laptop pheni sinawo thina la wethu ama laptop yebo hayi indlela sigugulisha sivele sibamba umdlela nje ungena endleleni ujula ukubheke phambili uzosubuya kuphela uthi awuwe bekukude la bengiyakhona ukuphethe intango zakho ubheke phambili ubuza kunoma ubani ohlangana uthi hey kuphi la ushaya khona uzoshaya lapha ukhonje phezulu entabeni sazonuka intaba indlela siyibuza sihamba sigugulisha kwansizwa gugulisha yingakho ke ubungibuza lo mbuzo uthi insizwa ngizaze kanjani ngifice igiya
wayifica khona esigcawini Nayifica esigcawini zigiya wathi hawu nangu lona ugoduka zibile senkuzini senkomazi ufuthi nomabala zizobe ngoba legobe igijima usikhulisa saphatha mthathanyo hayi yithi ubalile ikhethe giya lapho kuthiwa hayi uphinde laza ayithola umathi angalazi ijugundu kuzobe zamdikudi kwakhe usikhabukhabulo mashobe zinkomo inkomo esindo ayishoba kuwe hayi ubalile lakhe kuthiwa nongawuzana kahle libhakede umuntu azalo zibhidi uhlangisa umagabhagabha zingane zamadoda hayi nithi nyabuthi ubani cha ugugudu xabana nozalo nje uzoyidlapha iminyama mshabe sengoma ngabe uzobhula lapho udavu nyawo zakho umthetho phela kunono embobo phakathi kunjalo nje ilale nto asina laptop uyayizwela mbukeli akana laptop uGadla umfowethu lengihleli naye la uGadlanxumalo sisamlanda emuva ekuthenini ukuthi ezengene la endimeni yomculo kaMaskandi ungene kanjani ngoba ungene waba insizwa zamthanda insizwa ngisho esesigcawini ngisho kuthusa emidlalweni uyamthola uGadla ufike ekwenzele into yamehlo yena ke la engikhuluma nayo uGadlanxumalo mofuna ialbum uthi Gadlanxumalo angazi ke mfowethu ngenile yini kakhulu kulezi zinto zobuchwepheshe ke bamanje uma kuya ngokuthi sengidlulisa umsebenzi ngoba kukhona abantu abasibukayo njengamanje abanye bako Goli abanye bako Cape Town abanye baphesha ngisho kwelwandle abathandayo lolu hlelo ngifuna ukubheka la ekuthenini ukuthi umculo wakho ke njengamanje ngoba usufike kuleli zinga okulona njengamanje uyakwazi ukuthi ungene kakhulu kulezi zinto ezithinta izinkundla zokuxhumana noma la khona othola khona umculo usuthenga online hayi ukhona impela mfowethu abantu bakwazi ungena online bakwazi ukuthola ingoma kaGadla noma mfowethu kufuneka silikhulume iqiniso ukuthi ngempela lezi ayidolo leza asiyiboni phela indonga zazo yebo asikwazi ukuthi mase inenkinga sihamba so complainer kuluphudo ngalalo waleso store online nomnikazi waso store yebo ubona ukujayisela ubeke inkomo zakho kumnomzane ongeke umbone ongawazi umuzi wakho ukuthi uthi inkambo ongayazi nje ongayazi kodwa ubeke inkomo zakho iziphakathi khona yebo lelizwe hayi ndalele mfowethu manje inkomo kodwa igcine ifikileni kuwena mhlawumbe embi wazufika ziyafika kodwa awuzazi ukuthi ngempela izigathoba ngoba noyigadile uthi nama akuzona ezami ngikhathisiwe uthi ubanike oyigadile akukhombe komunye ethi nami hayi mina ngibhekelele ubuthi yabona uma ufika izinto zimile ngabe kuthiwa kunomcimbi uyabona amabhodi maningi khona iteshi iningi lapha zibhalile ukuthi hayi eshe sokuthi sikhona ofishe ufuna ngimuve nje khona ngithola enye into ngiye kwesinye isiteshi anwamisile amabhodi ayonke into likamasipala lumile lika-athengikatsha lumile usho ukuthi amabhodi maningi ugcina ungasazi ukuthi ilona liphi ofuneke ungene kulona isikhathi masisincane amabhodi ewuthenga uzowaqeda ugcina ungene kulelo ugcina ungene kulelo ulandele uzuyeka yebo ulandele makuthiwa uthi uyafona kuthiwa baba lokhu ubambile upheli awa kuthiwa qala phansi ufona kuthiwa bamba siyadlulisela eminyangweni ukuthi iyaphela ne-airtime ngapho kunzima endimeni yomculo kodwa ke ake sibuke Sikhangenkezo usungenile endimeni yomculo kukhona isikhathi la ungakangeni khona endimeni yomculo kaMaskandi usawubuka umculo kukhona into ongathi wena usitshele yona mhlawumbe ongakwazi ukuyiqhathanisa ubheke ngenkathi ungakangeni endimeni yomculo kaMaskandi ekutheni ukuthi ikuphi owawubuka usengaphandle usungaphakathi iziphi inselelo ofike wayithola ngaphakathi uthi cha kwesinye isikhathi ngangibuka ngokucabanga ngingabuki ngolwazi ngifuna ukuthi ungene lapho ikuphi la osubona khona ukuthi cha iyashayisa la sihamba kahle yabona bethu ngenkathi isihlele ebhenjini ngoba uma ukhuluma ngokusaba ngibuka ngingaphandle usho ngangisebhenjini elisondele la khona usho ukuthi sikhona iskimu sidlala kodwa ngibekwe ebhenjini mina ngoba ngingayiqondi game yebo lapha sifica insizwa ezindala ebezikhona ngayibuka ukuthi zonke lezi insizwa uthi yekethisa msawetshitshi nogabisela mhlophe mfazi omnyama phuze chemistry nkunze emdaka insizwa eziningi omajikehlezi nemaba umahawukela ubuka ukuthi uyabuka lezi insizwa ayikho ngisho yodwa insizwa eyayicula njengenye nanzo ke la iyakhona ngayibuka ukuthi mase uqala umculo beza
kwathi umgqumeni nomgqumeni wathi ngedwa ngumgqumeni kwathiwa mjengiseni wathi mjengiseni ngedwa kwathiwa mjikijela wathi mjikijela ngedwa angiyena umgqumeni kwathiwa khangelani DSD wathi ngedwa amususuka uthi uza ngala angaziki indaba ngathi yonakala kwi-keyboard yebo ngisaphila izingane ezisicula njengamanje yebo azingabuki phambili lapho ezibuka khona kanti zilandela iwa ngoba umuntu uyabheka mzothu ngabasakazi ngo MC emcimbini emkhulu uma ungame emva kwestage ungambuka umuntu odlala istage yebo uma ngafika nje i-technology mhlawumbe isazoba khona kuvele nje uphuma ingoma ngene ingoma nje ngathi kusemsakazweni yebo uma ngabe ume backstage ungamboni umuntu ocula istage ungakwazi ukuhlukanisa ukuthi ubani losengenele manje angazi noma umbuzo obheke kumina ngibhekise kumlaleli engakwazi yini ukuhlukanisa ukuthi ubani osengenile manje insimbi ziyafana indlela abacula ngayo iyafana i-keyboard ishinto eyi-1 ngoba i-keyboard i-control ensimbini i-keyboard ihamba ney'nsimbi umculo ofika uthatha insimbi kabani ufika uthatha insimbi kabani akakhompozi into ivelifana ney'ngane beyizoba nekhono zikwazi ukuyithulela sakwazi manje umculo kufuneka izolingisa ubani ekugcineni lento kufanele ifane buka thini ukuthi ufika ugadla wathi ugadla no ngeke ngikhulise ukabani izocula ugadla mangabe nginekhono abantu boze beyithande le manje kunjani bangakanani abantu abathanda ugadla ehlabelele njani ngize ngehlokweni sebenza ngithi ningangiqhathanisi angicule umculo uyafundela angazi ke abathi bawucula bawufundeleni umculo uyafundela unodolo nifaso right do yebo esasikwazi njengamanotes ke awufundela ngokumaskandi ufunda ekwaloseni angazi ke laba abangelusi ukuthi bawufundele umaskandi sifunde ekwaloseni lapha kuboshelwe inkaba insizwe iphethe ijwebe ishayela inkabi izihamba ihubela lapho ngoye ngifike nemnambithi angofika abafana bephuzile bedlala uyayizwa leyo ngoba lento uyiveza la ukhuluma ngomdlalo ozoya kuwo ngesonto elizayo isikhonto ziyonjani ingoma manje laba bathi bacula into kumaskandi musana ukuthatha into yombhaqana yebo nifake kumaskandi ubona ngathi kuphela sobrothers nabangane noba baqedwa lo mculo lo engoma zalabafana uyakwazi ukudansa kusona ngoba ithi dance bese ulalela ingoma asuka umuntu ashaye ngayo hit isigini isikhala njengoba esho emlonyeni yodwa lo ngoba abafana beba nengoma nga1 ehit ihit iba umaskandi bese ingoma zonke zibobhaqana ayi ngekuzwa kahle Sikhangenkezo mbuke lapha ekhaya ungakhohlwa nawe ukusubscribe kulula nje uthi Ezinohlonze TV kanti igama lohlelo Sikhangenkezo TV show hlelo Gadlanxumalo khona la kwezinohlonze TV igama lohlelo Sikhangenkezo TV show khona kuGadla uyena oyikhulumelayo mina ke umbuzo nje kuphela enguphosa kuyena yena mase ekhulumela Sikhangenxumalo sesiya ngasemaphetheleni sesikhuluma ngomsebenzi ke manje wakho umsebenzi wakho kusukela manje abantu abawudingayo benze njani futhi ikuphi abangakulindela kuwena kusukela manje njengoba sikhuluma nje mfowethu umsebenzi wami ukhona uyatholakala kuma online stores futhi uyakwazi ke ukufona ufonele uGadla uqobo lwakhe ukhulume naye angikwazi ukudinwa abasebenzi angikwazi ukudinwa abantu abangilidayo ngoba mina ngumsebenzi kodwa abalandeli ibona amaboss ethu lo othe uyothanda umculo kaGadla kufanele axhumane noGadla nabo Facebook siyatholakala uGadlanxumalo na WhatsApp ikhona inamba 073 52 65842
i-073 5265 842 umculo ukhona ugadla ababuke ukuthi mawugadla ngene stage lapha ngiphethe abafana aba strong plus yonke le nto ekhandwe lapha umuntu angadideki ungacabanga ukuthi abanye bathu gadla ikhehla ungadideki ukuthi yonke lento esinwa yilapha abafana icreated ugadla since 1996 Oh 1996 waqala ucreate lento edlalwa ma usakwisangena lento edlalwa lapha ne stage ayikho into umuntu mayifuna ukukholwa lokho akasinikeze ithuba bathi gadla awusikhombise le nto kade isinwa lapha ukuthi injani bese ngibenzela mina ngiyenze ngo1996 ngayibeka ngathi umphako wenu leyo bafana bami oyofika funde ngakho isebenzisa itemu le team yebhola ethi once a pirate always a pirate usukuthi la sithi once a gadla always gadla Oh gadla sebakhona ubusingesi akusanani bonquma lo uphinde number ukuthi bakuthola kanjani abantu masudlulisa amazwi ogcina kubabukele emakhaya sidlulisa amazwi okubabukeli siyabonga kakhulu sibonga isupport yenu siyayibonga indlela enikwazi ukubona ugadla ukuthi ugadla nje ohlukile ozimele nje yedwa gelekeqe ongapatanisene namunye umculo kodwa nje ogadla yedwa inamba 073 5265 842 na WhatsApp lo number yokwazi ukuthi uyithola kunjani mbukeli lapha ekhaya sibonga kakhulu kuGadlanxumalo okuyena besikhuluma naye khona la kwazi nohlonze TV kama lohlelo Sikhangenkezo TV show kulula nje ungasubscribe uthi ezinohlonze TV uyobe usithola khona ingoma esophuma ngayo njengamanje Gadlanxumalo emazimeleni ithokozele Sikhangenkezo umbisiwe nemanyame yobona umjijimbalenke umbisiwe lemanzimelwe yobona umjijimbalenke sadlala insizwa mangithi engabeza idlalaka sadlala insizwa lekwada engabeza idlalaka sadlala insizwa lekanini wemadoda engabeza idlalaka wadlala inkosi emzimbela wemadoda engabe wayidlalaka wadlala inkosi emzimbela wemadoda engabe wayidlalaka wadlala umkhwishiza kwanquma engabe wayidlalaka wadlala utshumetelane emadoda engabe wayidlalaka wadlala uzoposa kwamakhoza wemadoda engabe wayidlalaka wadlala ukhalansimbo kwabiyela madoda engabe wayidlalaka wadlala uchithwa kwandlovu engabe wayidlalaka wadlala umfihlo kwantombele emaqambini engabe wayidlalaka wadlala umakhile enkanini wadlala umakhilo kwamhlongo wemadoda engabe wayidlalaka umbisiwe lemanzimelwe yobona umjijimbalenke yobona unkomo zakwagolela zafayidonsini
yobona unkomo zakwagole ezafayidonsi zintotshana zesibodeni madoda zintotshana zesibodeni madoda zintotshana zesibodeni madoda zintotshana zesibodeni madoda phesheni bomvu qala siyisongela phesheni bomvu phesheni bomvu qala siyisongela phesheni bomvu umhlabunjani umlomo waziphi usokala ziphi umlomo waziphi usokala ziphi aze ngawo nomathanga umntombi samkhayisa nazo zocha angisokubuza bona bathini bathayise sibathini kwamanda bathini shaya umuntu ujabula amangidi ikani yakhala shaya umuntu shaya umuntu ujabula amangidi itembe yakhala shaya umuntu aphuma lapha aze ngayimfukisana kaze ngihamba phansi awuvumo wethu iyekeni hambe iyokoma unsilana naye unsilana iyekeni hambe iyekeni hambe iyokoma unsilana naye unsilana iyekeni hambe umkhwishizo ugadla kanjani uze ukuthi umkhwishizo ugadla kanjani hawu madoda hawu madoda ushomeni ukhanda bethithiza hlezento mshabeza sibizisha umlengoma nengomoda nebodo netshela zivathe kolayini mashinga bashaleni ngalo entabadoni usabaze bathembe ethethatshwa kanqumana bethi uthatha inkabe enkulu kumane banabangababona izinqeza zakhala umbhemu umahlazi ushakwa shangathembe yafihle ibhayibhi ngamazi ukuthi uzofika umagama lo njengelanga kwaba mthandana bamzonda amanikela ngeshumi noshela bethu bezathikomza elangeni ingane zawuqala umthandazo athi mntanki ibuze uthole engane kababa mthandazo wengane awufikanga ezulwini ngoba intombi yamshiyaza uqoma entembini phela mina ngumzukulu kamshabalo manike ibhelenjana bhenqa magcuma eshiyececeni inhlanga sendla ngedla iya kobana nimajika ibheke sazini mchaza ubhinqa zawuphindelela intambo shawela ushomena ngenduna ayibhekile KZN okuyizandla ukuthi kuyashaya kuphuma eceleni okunye ukuthi kuyashaya uvele kuphuka umphini madoda hawu uphethe inyanga enkulu lapha neThekwini madoda bane bathi uphethe intelezi kahle abanye bathi uphethe umuthi anisho ngani ukuthi bha thanini bha Kesibonga kakhulu lapho ke mbukele ekhaya ngengoma emnandi kakhulu kaDwizo manje eshawa lapho nensizwa madoda uGadla Sikhangenkezo abasho njalo bathi ke insizwa emnyama nedumbala angazi ngoba bake besho njalo futhi bethi ke bake bebone izinqa zayo lombhemu ubothawo inkabe enkulu ukhulumani kulungile kumnandi kakhulu embukele ekhaya sitshela ukuthi ke zonke izinto zihamba kahle futhi uzojabula mangabe kukanje fuka baba kunjalo nje mbukeli nangesonto ezayo sobe sindawonye njalo ngolesithathu ngo6 kuya ku7 Ezinohlonze TV ngena khona usubscribe uthi Ezinohlonze TV thina sohlangana sithi Sikhangenkezo TV show isonto ezayo ulesithathu na kanjani noma kanjani hlala nathi sihlale nawe